Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Isala kutshela sibona ngani? Isala kutshela sibona? Khona sisho umthalane lapha ngemuva. Isala kutshela sisho umthalane sibona? Ubaba sibona ngesithuba. Okay, sisaqhubeka kuloo ndawo. Ngicela samukele ngezandla ezinkulu ubaba Phezulu Impolopolo. But let's put him up. Or reviving the African indigenous musical instruments. Skulmala instrument now, also after the Kazan of church. Kodwa engeke ukusho before singene kumnandi isikhohle ukuthi ama instrument indigenous lawa ay foundation ay originally awumsuka ay every sound esinayo nesicabangayo thina mengise sinayo esinayo la ngaphakathi thina sisusa la mawufuna ukuzwa indlela esidala ngayo anything else sisusa la ngiloko sikwenza sibona simenza singaboni kusho ukuthi consciously and subconsciously. So buqale emandulo kwaba khona lama instrument awanayo age ngeke sisho ukuthi ya-inventwa ngo-16 bani asiwazi sawaphica nje khona mhlawumbe na thousands of years because abanye bazi bathi as humans saqale sacula before sikhuluma. Can you imagine? You should see music is older than the language. So athe mhlawumbe isikhathi-ke ngokwehlukanake kwezinto ezenzekayo emhlabeni kwagcina sekukhona ama-instrument anjengala engiyiphethe-ke. Kodwa thina abantu bala e-Afrika ikakhulukazi uma sidlala enye sound sisuke silandela lawo original noma ngabe ubiza ngamapiano noma ubiza ngani kodwa kusuke uzama ukulandela lokho okukhona la. So ingakho-ke ngithi hayi ukuthi ngize-ke nami ngizobanga umsindo ngale indigenous instruments. Into yokuqala sicabanga yiloko sithi nesidlala sikuthinte ngezandla. Instrument iloko isikusebenzisa ngezandla. But khona instrument okuthiwa i-voice, iphimbo. Siyasebenzisa kakhulu-ke thina la e-Afrika. Ngendlela eyiningi kodwa sesibangeke nabantu abafundele angazi ukufundela abafundele umculo
Ngiyaxolisa ukuthi mhlawumbe ngiyadayisa mhlawumbe sengiyiphi zangaphakathi. Hlezi kunepolitiki thina abantu abawufundele umculo ngalokho ukuba music theory nabantu abawuzwa ngaphakathi. Ngileli hlangothi abawuzwa ngaphakathi ngilolo. Hlezi kunepolitiki-ke ekhona. Nayi no nehawula yenziwa kanjalo. Hayi azabantetha amafizini ama-chords konke lokho. Okay. Thina esinifunde ngokuthi sizwe ngaphakathi umculo. Uyawuqamba every time ngengoma uyizwa ubeyiqamba. Nizongena endleleni esingena ngayo uyiqamba lokho. Kanti laba abafunda phansi nabantu conductor ne-director ungakwenzi lokho akubhaliwe lapha phansi. Lawo bangikhombozwe ezami ezilusha. So thina abasebenzisa i-voice kakhulu nama-instrument siyawuqamba umculo every time. Ungathola ukuthi ingoma yomuntu oyedwa izwakala million times ngendlela engafani eziyimillion depending on abanye abayizwa ngazo suka phezulu bona. Bafuna ukuresponda kanjani kuyona then becomes izinto okay. Yesikhuluma ngomculo wethu uzokwenza into enjengokuthi nje izihlezi lokuyibuya kuze kube seyijwayela lezi zinto zethu siyayibuyisa zihlonipheke ngezinga elikhona. Siyacela silekelele laba abanamandla abaphethizwe ukuthi especially e-KZN lezi zinto zi-originate e-KZN, so akwazi ukuthi e-KZN kube la zingenabudget khona lezi zinto ukuthi zibe semphakathini. Akwazi bese promote lo KZN yini ngale department promoter imsebenzi wayo. Ngicela introducer indoda la okuyiyona esibizile eholo wethu kule concert na kwi-concept yonke le indigenous music. Ngithi-ke mengikhuluma abantu abaningi akekho omunye engimaziyo passionate nonolwazi njengoba uDr. Sithole when it comes to indigenous instruments no music kwakhona. Akagcini ukuba umculi kodwa njengoba ngingathazi uqale ngigcine ewuyena ezazi ukuthi ubani, ngoba ngathi mengibuka ulwazi lakhe kusukaphi ngathi spectator yazazi ukuthi ubani, uqhamukaphi, ubuyena kufanele ukuthini. Awekho amazwe emhlabeni angawahambanga, so umbuza yena uthi wake waya yini eBrazil, so umbuzi lokho mokhuluma naye umbuzi lokho ngoba yeke indawo angazi ayekuyona emhlabeni wonke. And ayangahambile ngithi hambela yona lesi yona thina eyisintu eyibuntu eyimvelaphi yethu. So shaya izandla samukela Mr. Victor Sithole.
nizosapota into into yethu nathi sizizwa sizethemba kakhulu futhi sinikani futhi njengoba nilali sifaka inkani yokuthi singasabi ukuyibiza ngokuthi siyini ngicela nikwazi ukuthi uba ukhona benje nothi ke la emhlabeni ngoba phela anisupport thina kuphela supporta nabanye abafowethu abakhona ngoba sisendimeni sibani ukuthi nibalekile bafowethu ngicela niziphe nje ihlombe lokho bese ngiphinde ngibonga ke ngidlula ngoba angizukuba mude kakhulu ngifuna ukuchaza nanenhloso nqangi yokuthi senze lento esizamayo la sizama ukubuyisa imisindo yakithi nokuhlonipha futhi even abafowethu abangaphambili kwethu ngokukhula nanokuhlakula nanokuvula indima yani yalomkhakha esikuwona ngithi ngikhulume ngingakafiki ngoba mase ngidlala amasuku lengizowadlala ngizodlala ngidlule nje ngoba ngizokubamude kakhulu sino Braduze Mahlobo okhona la ngicela nimuphe ihlombe umuntu ushawa amandla nanokuthi ke uba emotional uma ucabanga isimo esiphambi kwethu uma ubuka izwe lethu yabo uBraduze hlezi ngicabanga ngaye kakhulu ukuthi why emhlabeni wonke because uBraduze muye ePitori mina seke ngahamba indawo ngiyahamba indawo ngithi yezwa but uyaziwa noma ngaya yaziwa yini eThekwini engaziwa yini engaziwa kuze neKZN yini engaziwa kusho ukuthi khona into wrong ngalabantu laba nanokuthi mina ngeke basole labantu ngifuna ukuthi ngikhala ngohulumeni uhulumeni siyamanga uyinkinga hayi inkinga uyinkinga le video lo ningasabalala uyinkinga ngoba kuphuma igama kuphuma into ibizo ngokuthi i-budget kuthi iqondene nobani kodwa abayithuli instead uzonikezwa into kuthiwa hamba uyokwenza lento uthi uyafika uyatshela kuthiwa le mali osikunikayo uzokhanda ibhena uzokhanda ibhena uzohayarisha isamba akushiwo abafuni ukuthi uyithenge bathi uzoyihayarisha kusho ukuthi ukuba yi-artist uchaza ukuthi eSouth Africa kufanele ungabi nalutho igama elithi i-artist ingazele i-artist ukuthi ungabi nalutho ukuthi ungabi nalutho kuchaza ukuthi ngisho engqondweni lokho othi unakho akungabi bikho ungabi kona kwakho eswini akungabi bikho lutho ungachaza ngendlela okungathi ungachaza ngayo so ukulanda ama-legends anjengabo Braduze ngizomuzwa befika la mina sengibazwela abantu abadlala iginci emhlabeni ngikaze ngimuze umuntu onekhono elinjengaleli uBraduze unama-instruments amaningi abawadlalayo udlala amanye ama-instruments amaningi perfectly wonke and accurately so ngiyajabule uma ngikhuluma naye ngitshela ukuthi hey kade kukhona umthobisi la ngijabule ngithi hey kanti kusho ukuthi bafowethu angisangani uma ngisondela kwi-legend I'm sorry ukuthi ngixoxe indaba ngabe ngidlala music vele thina sabantu beyindaba nje awuthi ngidlalele ngixoxe ngivele ngidlala instrument ezoxoxa inganekwane ngicela niphe unjabulo Shabalala ihlombe eseza ngaphambili
Siyabonga kakhulu. Sizokwenza ingoma ethi umthandazo wethe.
bafowethu instrument engizoyidlala manje instrument eqhamuka ezweni sabathembu ebizwa ngentandela yakubo wesicelekeshe. Isicelekeshe ke udlobo nabadlobo. Khona udlobo, khona abadlobo. Udlobo lwadlalwa yingwevu. Abantu abasukela ko 68 kuyale phezulu. Abantu abadala okanye from 25 years asisho njalo likali. Kodwa abadlobo bebedlalwa abafana kusukela phansi ekufundeni bese kuya ku 25 years. Because emlandweni wethu thina ukuba umfana ngisho una 25 umfana. Kuneyilwane ekhona ehlupha inkomazi ehlathini eyisengwakazi okanye onondlini. Ubani ungaqaphela? Ngiyabonga nipho umthiya. Wasemakhaya umthiya. Yeah. Imbulu yiyo ke le. Isikhumba sayo lesi esikhande intandela. Intandela yini intandela? Ilethe impande ekhula kanje esihlahleni akithi. Yiyo ke le eyakhele isishayo. Okay? Yini na kwakhiwa le instrument? Ingithakho zathi zayibona le instrument leliselwa leli onye leliswela. Elamaswela lawa amila entabeni. Angamili emakhaya. Kodwa agcine setshaleka nakhona emakhaya. Amese kwebhola lerugby. Ngenxa yokuthi izwe lethu selonakala, angikwazi asikwazi abengakitholi leliselo leli. Ngize ngathi kade ngise Limpopo. Ngahlangana noSis Grace. Ngaxoxa naye sixoxela nje umlimi uSis Grace wayize ezokuyisho. Sesiyaxoxa ke naye ngithi yazi nginenkinga la nawo amasela ngangifuna amaqhaqa mina amaqhaqa yila masela lawo amakhulu kwathwala ngawo amanzi dala ngathi imbiza ngangifuna wona wasethi hayi akhona ngathi nakhona isele engilifunayo elimile entabeni wathi hayi khuleka uzolithola hawu kanjalo nje hayi ngathi mina kulungile ke Sis Grace kwasho sengiyabuya ngisakwazi ukuya kwakhe ngoba yena wayehlala endaweni njengaseMaritzburg nala ngokwendawo esasibona ngaleso sikhathi ngabuye wangiphosela esengiphosela wona sewafaka eposini waletha la wayiletha lelo khuzana imbulu ngihlezi ngiyibona mangihambe emakhaya kodwa mase ngiyifuna ngisayithuli ngihlangane nentombazane ngiyixoxela ithi ubhuti wami uyazingela ngithi mina oqhamuka yababamba nje nembulu wathi ugcwele ekhaya lo ngasithola kanjalo lesikhulu angithi awusithola kanjani ikhandwe yimi le instrument le ngoba thina siyakwazi phela ukwenza izinto asenze uyabona ngathi thina ngesitolo kodwa ngeke ubelieve ukuthi ugovernment uthe asilethe ama instrument esiwakhile thina siwashuthe siwalethe kubo kusho ukuthi into sort of i-competition angazi ngoba bafuna ukusinika umsebenzi yafeyila kwathiwa yibi ngacishe ngathuka inhlamba elula kanjani ukuthi inkosi inibusise kunenkolelo ukuthi le instrument umikhala idlalwa abafana entabeni sasiyidlala ke mina ngikhulu imbula aziyinceli inkomo kuthiwa le instrument umikhala kunomsindo ngathi umbani uhamba ngaphakathi kuyona isabe imbulu uyayibona abantu abaningi uzongifakazela gcwabe ukuthi imbulu uma liduma izulu umbala wayo uyacaca iba clean futhi vela yingcolile njengoqala yona iclean kodwa imfihlo yembulu iyodwa imbulu yona mawaqhambe ekhoneni manje la ugijima uthi uzobaleka uyele iphunga ibuza impukane yonke into yonke udlule uthi umuntu uya lapha umuntu uthi yabuya isela idalwe kanjalo ukuthi imbulu make yasenkinga nivele ibone manje same time ibuza impukane uhabiyona nje leyivikela ngayo imbulu ayiyili uyabona ke inkomo ivele ithandele ngomsila la bese ingene ebeleni ngayi babizenzele obisini inkomo ayigxumi mincelwa imbulu ngoba incela kuthiwa incela kamnandi ngalendlela ukuthi ifana ngabe siyafunda ukuthi uncelwa kanjani ukuthi
mhlawumbe ungumunye umntwana umama ibele lakhe licelwa kanjani. Sebezongihumusha abantu. Hawu ngiyaxolisa abafowethu. Isizulu. Yeah. So ke sizodlala ingoma ke ethi umakhukhuma. Umakhukhuma ingoma indaba yenganekwane. Umakhukhuma lokuthiwa wabonele kunenyona wathi ethi eluwa uyabona bazubhedezana. Yini cha umkhotho nje umuhle owathiwa ngemifikizana ngiyabonga ubhedezana bafetha muphe ikhuzana ekhona kuze ngibone ukuthi mina ngifluki lento engikhuluma la khona umuntu ofakazelayo ubhedezana bakhiwa ngumsikizana kuba okunye kuba ama bracelets amahle bathi umuntu bayabahlanganisa ngotshalo kuba uhlobise kahle. Le ngoma ke ithi ke umakhukhuma. instrument ngizoyidlala la ithi Posi Mafufunyana. Omunye uzobuza ukuthi kusho ukuthini ithi Posi Mafufunyana. Isikole engangifunda kuso eThembalihle primary school. Iposi lakade lihanjiswa abafundi eStalela, khona indawo ethi Stalela. So kule ndawo wawufike isitimela sasivela ngo-9. Umlungu sasingahambi. Umlungu wayevela kanje eGozini eSamalahle, anisazi ke lena bancane. Evela kanje wena
bese umnika isikhwama isitimela esisuka eScott siya eWinene kwaNobamba. Abantu uNobamba bayazi ukuthi udume ngani, iyona ndawo esupply amazambane umhlaba wonke, eqale ukusupply amazambane. Amabhunu kade kulala abantu khona ebagqiba kuwo lawo masimu. Induna eziningi ziphile nempilo ebuhlungu ngoba induna kwafanele ithi ayimazi umuntu kubo ukuthi ushonile. Kwazi kwaba lenye insizwe kuthiwa yakwaSikhakhane eyama yathi yaxabana nomlungu yasithi imbiwa amasimu. Kwatholakala abantu ababengaphezu kwa-50 mabesha abantu. Kodwa lo mlando lo ufihliwe waziwa kakhulu ngapha ngakithi. Imilando phela njengale asitshelwa yona emhlabeni. Into esotshelwa yona nje ukuthi kubonakala uNodoli omlungu omhlophe, kubonakala uNodoli umuntu onama-dread awu-3, kubonakala uJesu umlungu, uSathane indoda emnyama eney'hluzi. Angisho njalo ukuthi ngithi bafethu akekho akukho muntu emhlabeni, cha. Sengisho ukuthi-ke le ngoma-ke bese-ke kuthiwa uthisha omkhulu ubaba uNdaba wafika eklasini ngangenza u-first year, cabanga. Mina u-first year ngawufunda ngina 5 years. Yangibathi ngangingakanani, wathi asihambise iposi esitimeleni esitanele. Hayi kwathiwa hayi uyingane nje lona, kwathiwa cha bayingane, wathi cha kuzohamba bona. Hayi salithwala iposi liyasinda, sabe sibambisene nalo nomunye umfana wakwaGebani. Sabe sibambisene isikhwama sisuka la isiteshi sitimela njengaseBerea Center. Sisuka la. So masifika lapha angithi thina samina ngazi lutho mina ukuthi umlungu unikwa kanjani. Saqhamuka isitimela sasifika nje sikanele station, saqhamuka isitimela sabalala. Wavele wathi uBob, "Ngivithe na ngisaba na isitimela." Ngoba usevele kanje umlungu. Angithi mina ngengane ngavele ngasondela esitimeleni ngibambe isikhwama kanje. Wafika umlungu asifithi isikhwama sahamba nami. Amasondo esitimela kangabuka kanje. Saze saphela isitimela. Angithi mina ngazi ukuthi mesesithintile umlungu ngiyasidedela. So mina ngisibambile ngoba ngingane angifundisiwe ukuthi kufanele ngimnike kanjani. So kuthe nje sengikhulile sengijwayele umqangala, ingoma yokuqala ngayiqamba iyona le engikhumbuza le yakhe. Iyayithi Nkosi Mafufunyane ngoba isitimela kwathiwa Mafufunyane. Ngoba ngijalaza ufufunyane ukuthi yini umuntu onofufunyane kuzokuthi njalo hleze nesifuna ukukhala nesitimela sasikhala kanjalo ngithi. Hawu sabalala ngiyayizwa leyo. Sasithi kuba kumafufunyane, sasibizwa ngomafufunyane isitimela ngoba sasikhala ngathi sinofufunyane. Yebo. So kwathiwa umafufunyane-ke ngesizulu. Bese ngiyigqokile lokho akhona okusalile lokho kwey'nyosi kwenziwa kunaye kube ngiyathela iy'nyosi ikhishwa emakhekhe lokho kunamathisela iy'nyosi amakhekhe ey'nyosi lokho. Siyokufunda nelanga uma ukhona kwi-workshop. Phela sinabantu abamnyama izinto zethu zesiyabe sebangaphatha lelidosha nje mina ngingene mithi kwi-conference e-ICC kugcwele lo ngithi anginizwa mina kodwa kulungile. Sizohamba abelungu bakhala bathi what? So izinto zethu nje ziyasabisa nje. Umzalelo, uthi umzalelo ngoba lo le nsho edlala umfana omncane efundisa umfana omncane ongakathombi ukuthi ayedlale efundiswa amaphisi emhlalisa eweni bekhethi insuku mhlawumbe kunonyezi kukhanya bamhlalise phezulu bamdlalise eweni instrument iyakuthiwa iyazwakala emakhaya-ke niyazi esiphuma nani emakhaya kusho ukuthi lapha ehlala phezulu kuthiwa umfana mayidlale instrument inyamazane ziyasondela zizizodla lapha phambi kwakhe bese kuthi laba abadala
bahambe ngiyazi ukuthi izinto zethu zimataniswe nemithi okanye lento ebizwa nge-mythology, into nje umlando manga. So bahambe bayocupha ngale bese beyabuya bayazethusa inyamazane mase ibaleka sivele itraphe mhlawumbe bamba ke-20 noma 10 noma 5 ngale ngesikhathi. Into uzothi omunye yini dlalisa umfana omncane ongakathombi na? Isilwane umuntu ongakathombi asimenzi lutho ngoba siyamuza ukuthi akakabi nalo iphunga lwani lobungozi. Thina sikhule sizingela-ke inyamazane eziningi besikwazi ukuyicupha thina zicushiswa thina abafana abancane ngoba ayibaleka ngithi sithatha kancane. Impunzi uthi uyayidlela nje noma iqhina liyayidlela nalinenda okanye inxala. So ngizama ukusho ukuthi le instrument isizathu sokucreate-wa kwayo kwakuyilokho-ke. Posi mafufunyana. Instrument engizoyidlala eyokugcina manje. Into ngiphethe uMantongela. uMantongela owudlalwa esithenjini udlalwa izalukazi zibhinqa ngawo. uMantongela uhamba nani nentethe. Igama lithi uMantongela yini lisho ukuthini? Yebo. Intethe yini ngesizulu? Ugwaya ngithi. Ugwaya ogoqile. Izalukazi abantu abaningi abazi ukuthi emlandweni wakithi izalukazi abantu abesifazane babebhema ukuthi thina siyisizwe esihlelekile esifihlayo amahlazo ethu. Njengoba kuthiwa intethe nje nansi intethe. Yebo ukuthi neyitheki ney'mbobo embili kwakuyi-ashtray babeqongqothela kuyo idlala umfana ehleli lapha ngasemnyango owayeyimpinki. Uyena ethi nangomkhulu. Uzakazi ibhizi la ziyaleka. Mkhulu. Azayeka ukudlala umfana. Zidlala kokufaka iy'thende la. Kufihla bese kule instrument ibekwa la. Shuthi ikhehla malungena. Aliyizwa futhi ukunuka kagwayi lizwa nje ukuthi kunamakhasi nithi nama-leaves amacembe ababegoqa ngawo ayinuka nje ngazi ukuthi ngazwakali khona into egoqile. Ukhona ugwayi wethu thina otshalwayo
Le instrument futhi iyenye yama-instrument abesetshenziswa kakhulu uma kudlalwa ama-instrument esintu njenge-bass. Yabo? Njengoba uyizwa uma uyidlala ngomunwe isounda njenge-upright bass le instrument. Angithi ngibona ukuthi nama-notes nanka. Ama-notes lawo. Ngokwenza ingoma engiyidedicate kuma wami okuyena ongifundisa ama-instrument amaningi na. Ingoma yakhe le ethi lifile izwe. Le instrument futhi iyenye yama-instrument abesetshenziswa kakhulu uma kudlalwa ama-instrument esintu njenge-bass. Yabo? Njengoba uyizwa uma uyidlala ngomunwe isounda njenge-upright bass le instrument. Angithi ngibona ukuthi nama-notes nanka. Ama-notes lawo. Ngokwenza ingoma engiyidedicate kuma wami okuyena ongifundisa ama-instrument amaningi na. Ingoma yakhe le ethi lifile izwe. Lifile izwe, intombi ikhulelwa nemiwema. Lifile izwe, intombi ikhulelwa nemiwema. Emathavena amaphumu athola khona wema. Wathola khona wema. Okay, enough. 1, 2, 3. It's feelings. It's going to be bese kuthi duze kwami bafowethu uphethe umpolopolo mfokazoni umuntu ombona sisondelene naye kokwazi lo muntu kuyisosha kuyisosha bese kuthi ngani Xotsheni otsotsi bahlupha ngoba bahlezi becasha sixoxa ngelinye ilanga ukuthi sahlangana kanjani naleya nsizwa okuthena makukhuluma naye wathi hayi nginegoli eThekwini kuseduze ngizokuyehla ngizoze eThekwini ngathi ngamabonge ngizofuna uzodlala wena hayi ngigqoba nje noma yini uyidlale usebenza ney'ngwenya kakhulu kunomsebenzi nje abawukhiphile noba abantu abaningi bayamazi ubongani kwayingana webhambatha kunomsebenzi abawenza naye umntolomba lensizwa yaseQuthu akekho umuntu waseGoli akekho umuntu waseThekwini siyaxoxa sonke hawu cishe ngenza ibhuthi
ngingakwenzi iphutha ngiflashele umuntu omkhulu kakhulu. Ngicela yonke lento esiyenza labafowethu njengoba sithi sibambisene nje kunalabafowethu bethu esithi masikhala ukuthi emadoda nakho xa kuwubili bathi asiye khona. Uyabona lo mntwana lo ongale umncanyana ngisaba into ongakazi ibone njengoba emncane engaka ngiyituthu ngiyindlovu mina eyintuthane ngoba ngivele ngithi mina kodwa ngane yami ngizokwenza njani hayi kanti ngishabe khesha sisona khona senze isibindi uma senembokodo enje kusho ukuthi izwe lethu sekude ukudeba ya ulunga ngiyathi angengibizi njengale esikhisiwe ulunga umlando futhi abantu bamlando bayathanda amakhamera bese kuthi lapha ngikwami kube nomunye futhi umlambo uguguza angivele ngingazi nje naye ngikhulu ngisabe nokum-approach vele athi hey Jobe kuhamba kanjani ngiyeza kodwa kuhamba kanjani athi hayi ngiyeza mfowethu ngivele ngisho ukuthi yabona emhlabeni maseney'nsizwa ney'ntokazi abanenhliziyo banale-nhliziyo ukuthi asiphushe umsebenzi wethu emnyameni kunjalo nasekukhanyeni bafowethu cela niphe umlambo ehlombe bese kuzoba-ke ekugcineni kunabantu ukuthi uma ubethula kuthiwe the one and only uyayibona lo gama akusikashiwo mlungu bani ngeke vele usho yimbi uyabona uBraduze bafowethu uBraduze Mahlobo engaqali muphi ihlobo inhliziyo anayo ngendlela ezizwana ngayo naye siyathakathana naye kodwa mina ngiyamhlula ngoba wami umuntu engathi unzinyana kakhulu owakhe indlela angihlula ngayo yena ukuthi wangifaka intando mina ngiyamthanda ngiyacela muphi ihlobo ingoma esiyidlala manje sonke ithi usizi lwentandane kodwa-ke ingoma nje Jabulo akusikhalele ingoma mina ngingasazi ukuthi uyazirobha sibadala ngosiquba ngamanje awuqali ukuthi uthini
Yo.